Sanibonani, umfundo wakwaNkosi lona. Nginiphathele nanto nje udouble fishane bafowethu nodade ukuthi ikhalenda yethu ka2026 isikhona sesiyenzile. Ngizonivezela ukuthi ibukeka kanjani yakulonyaka, kodwa ke okubalekile njengoba ngithe nje ikhalenda yethu ukuthi iyanifaka nani. Inifaka kanjani ke ukuthi mawuyidinga uyakhona ukuxhumane nathi sikwenzele eyakho kuzobe ngeyakho nje iqondene nawe. Siyeke bafowethu ukufaka amakhalenda seyitolo eindlini akusasiyo lo mnyaka leyo. Sesikwesinye isikhathi ke njengamanje kufanele umuntu azenzele nje into yakhe. Bonakala ukuthi hayi cha sikomunye unyaka impela manje. Kodwa ke engidinga nje ukunazisa khona ukuthi njengoba niyibona ethu imi ngalendlela emingakhona, uma sengikwenzele yakho ke wena ngiyakhona ukuthi ngishintshe zonke lezi zinto lezo oyibonayo la njengezithombe, amagama njengoba ibhalwe nje ngamanza 1108 2026 calendar. Ngiyakhona ukushintsha mhlawumbe ngifake igama lakho okanye isibongo sakho mangabe uzobe ushuthe nomndeni wakho kuleyo calendar leyo, bese kuthi futhi lapha yana ezantsi kunemniningwane ukuthi ingamandla 1108 itholala ngaphansi kwamapha amagama einkundleni zokuxhumana. Nakhona lapho ke futhi siyakhona ukuthi sishintshe sifake awakho kamagama ukuthi wena utholala ngaphansi kwamapha amagama einkundleni zokuxhumana. Yilokho nje bengithi angidlulise bafowethu, xhumanani nami ke ngikhona ukunenzela amakhalenda enu athi nini. Asidibane ke kokulandelayo futhi ngokuzayo.